Hello everyone, Rubrice ukulakhuluma kahle. Njengoba saziyo ukuthi u-Ayanda Msweli kanye noSigqemeza bayahamba okhozini. So-ke nakhu-ke okusha-ke osekwenzekile ngabo bobabili. Siqala la ku-Ayanda Msweli nangoku evalelisa kokugcina esakaza kokugcina nge-traffic. Uke ngamadolo ngishaya i-traffic yokugcina ngicina. Ongifaka lokhu. Khona manjalo isigodi iSouth Africa itraffic yokugcina ngci namuhla okhozini FM silapha ku N3 uhamba ngo N3 udlula ku New England la ngaku Market Road mawuthi nje dundu kune lapho ithe ukuthintana lapho mawuqeda lapho khona enye lapha ngase Ashburton idamela uphephela kodwa ngesiminyaminya singela ushayekile uN3 mawubheke eThekwini kanjalo mawusuke eThekwini uze eMaritzburg ushayekile uN3 ushayeke ngase Pavilion washayeka lapha ngaka M13 Key Ridge wawushayeka lapha ngase Clifton okwakuthi ube ne-hour elinenkulumo mawenze njalo ngeke uyisole bekumnandi kusebenza eSABC Ukhozi FM for leminyaka 2004 kuze kube yinamhlanje. I thank you. I'm walking tall. I'm proud of you. Ningakhile ngaba indoda ngisazoqhubeka sengiphuma ibhodo lami ka 350 ngilapha kwa Facebook. I thank you. Khuleka ibhakede Nation Building imoto isekhona abangithathelanga imoto sisazosebenza sisiza abantu base South Africa nase Africa at large. Africa my home, Africa my land, the land of our ancestors. Ngiyayithanda iAfrica, icontinent enomnkulunkulu la kwazalwa khona uJesu Kristu. Thank you. So guys-ke u-Ayanda Msweli usethathe isinqumo sokuthi uzosho i-traffic laphayana ku-Facebook waze washo ney'khathi zakhona ukuthi kuzoba esikhathini. So nje usethathe isinqumo sokuthi usezosebenza ngo-Facebook njengoba sekumbhedelile kuKhozi FM. uSigqemeza-ke yena-ke ukhiphe istatement izolo sokuthi kwenzakaleni kahle kahle phakathi kwakhe noKhozi FM ukuthi azikho zonke lezi zinto eseyishiwo ngokuthi yena wayicelela ukuthi ahoxe ohlelweni ukuze azofocusa ey'ntweni zesonto uthi ayikho yonke leyo nto leyo. Kodwa into eyenzekile ukuthi uKhozi abamvuselelanga i-contract nakhona-ke uyasho ukuthi akanankinga nalokho konke lokho kuyilungelo labo. Uyasho nalaphayana ukuthi iy'ntatheli beseziyishintsha inkulumo sekuba ngazuthi uyena ocele ukuthi ahoxe kwase kuvunyelwana cha bekungekho njalo bekuyistory nje esihluke kakhulu nalesi besesidumile emaphephandabeni nakuma social media. So-ke guys-ke I hope uthi enjoyile i-video namhlanje and I hope uthi uphendulekile kwizinto ade ufisa ukuzazi, but mina-ke ngivala la i-video namhlanje sibeka unqi. I really hope uthi enjoyile i-video namhlanje. If we enjoyile ngiyacela ukuthi wenze sure ukuthi smash lo like button uphinde usmash nalo subscribe button and mina-ke I will see you in the next video. Bye.